kuyintokozo nje sizokwazi ukukhuluma la kwi-channel kabe kuphasaningi. Qiniseka ukuthi like bese subscribe futhi qiniseka ukuthi you also share the video nabanye abantu bayibone. Why kumele ushare i-video le? Why kumele umeme abantu? It's because le channel le iyona yodwa khona ekwazi ukuthi icacise indaba zamaphupho ngendlela ethi ukujiya. Qiniseka ukuthi ke inamba isensa kuphela ukungifonela ungaloko uthi WhatsApp. Mina nawe soxabana. Futhi don't ever try to blackmail me, tell me hey ngumfundisi. No. Nginendlela engisebenza ngayo. So uma uzongibhalela ku WhatsApp bese ufuna ukuthi ngikuphendule ngokuthi ngumfundisi, no. Sizoxabana ngizobhlocka futhi. Usenzeni wakangcobo 6486 uthi siyabonga prophet ngicela ubusa la uma uphupha kuphose emgodini mhlawumbe kukhona okuphushayo kubungene kodwa ke ukube nezingqabo obalansa ngazo la ngase kugcineni emgodini uphaphame ubalansile ungafika ngaphansi. Ngiyabonga kuPaul ubika uma uphoseke emgodini ngabe uyaphonswa noma uyasiphonsekela kuPaul uvele osuke likhomba itulo lezi zitha zakho. Kodwa ke senze kanje say break it down into pieces ngokuthi thina number 1 uma uphupha ke la umgodi sithele nje uPaul ubuma umuntu efakwa phakathi lungakhomba isifo lingakhomba ingcwaba nokuthi ke insuku zalo muntu lo seyibaliwe futhi angase endele kwelamathongo maduze ikakhulu azimanga ukuthi ubangwa nezibi njengamanje. uSamuel wesibili chapter 18 verse 17 bamthatha uAbsalom bamlahla emgodini omkhulu ehlathini babeka phezukakhe inqwaba enkulu kakhulu yamatshe. Bonke abawaYisrael wabayilona loyo wabalekela ke emadendeni abo. Isaiah 14 verse 15 kepha ke uyakwehliselwa endaweni yabafileyo ekugcineni komgodi. Number 2 kuyenzeka futhi umphupha la umgodi uBoPaul uhluma isitha siphonseka phakathi lusho ukuthi sizobhekana nomphumela omubi ngenxa ke yokukwakhela uzungu. Yabona futhi ngenzeka kunama consequences lo muntu lo angashabhekani nawo ngenxa yazinto azamkenza kuwena. Izaga 26 verse 27 omba umgodi uyakuwela kuwo noginqa itshe liyakuwela phekwakhe. Abahubo 57 verse 6 izinyathelo zami bazibekele ugibe umphefumulo wami ugobile bembili igebe phambi kwami kwakhalakathela bona kulo. Number 3 kuyenzeka futhi uphupha umgodi uBoPaul sithale nje ngolobi uma uphonswa phakathi kube nomuntu okuphonsa phakathi noma uphushela phakathi usho ukuthi izitha zakho zikwakhela uzungu olubi ngoba zifisela ukubi futhi zikufuna ufile wena. Isililo 3 verse 53 banquma ukuphila kwami emgodini bangiphonsa ngetshe. Amahubo 35 verse 7 ngokuba ke bangenzele ngasesitha igebe lenetha labo kungekho sici bembele umphefumulo wami umgodi kungekho cala. Number 4 kuyenzeka futhi umphupha umgodi uBoPaul sithale nje ngolobo uma uphonseka phakathi lusho ukuthi uzozithola usungene enkingeni enkulu ngemuva kokulandela inkanuko zenyama ngenxa yolaka kaNkulunkulu. Izaga 22 verse 14 umlomo wesifazane ondindayo ungumgodi ojulileyo othukuthelelwayo kuJehova uyakuwela kuwo. Number 5 kuyenzeka futhi uma uphupha sithande ngoPaul uma uphonseka phakathi lusho ukujeziswa lusho ukuchithwa lusho ukudelwa nokulahla nokwehla kolaka likaNkulunkulu phezulu kwakho ngoba ke uphambukile emisweni zakhe. uJeremiah 48 verse 42 uma wabi uyakuchithwa angabesaba isizwe ngokuba ke uzikhukhumezile kuJehova. 43 kwesaba nomgodi nogibe phezulu kwakhe kwabakhileyo kwaMowabi usho uJehova. 44 obalekela ukwesaba uyakuwela emgodini okhuphuka ke emgodini uyakubanjwa ogibeni ngokuba ke ngiyakuhlisela phezulu kwabo uMowabi umnyaka wokujeziswa kusho uJehova. Number 6 kuyenzeka futhi umphupha umgodi kuBoPaul ubuma umnyama ngabe umgodi umuntu ngabe umgodi omnyama lokho kusengakhomba ijele kusengakhomba ingcwaba kusengakhomba nendawo yokuphumula yomuntu yokugcina ngenxa yokufulathelwa nje uNkulunkulu. Amahubo 88 verse 6 ungibekile emgodini ojulileyo kunayo yonke ebomnyameni odweni. uHezekiel 28 verse 8 uthi ke bayakukwehlisela egodini ufe ukufa
kwabagwaziweyo enhlizweni yolwandle. Number 7, yenzeka futhi umphupho umgodi ube uphawu oluhle uma ukhishwa, lusho ukuthi uNkulunkulu uzozibonakalisa kuwe futhi uzongenelela aphinde akutakule ezinkingeni nasogibeni lwezitha zakho. Amahubo 40 verse 2, wangikhipha emgodini wokubhotshisa odakeni lobishi, wamisa izinyawo zami edwaleni, waqinisa izinyathelo zami. Number 8, futhi umphupha la umgodi kuwuphawu oluhle uma ukhishwa, lungabe lusho ukukhululwa uma uthwetshuliwe, lungasho ukutakulwa kosebunzimeni, lungaphinde lusho ukukhishwa ejele uma ukuthi uboshiwe njengamanje. uZakhariya 9 verse 11, nawe ngenxa yegazi lesombelelo sakho ngikhiphile iziboshwa zakho emgodini okungekho kuwo amanzi. Number 9, umphupho umgodi kuwuphawu oluhle uma ukhishwa, lungabe lusho ukuthi uzolulama uma ukuthi uyagula futhi uzosinda kwaba kwakhela uzungu nabakufisela ukufa. uJobe 33 verse 18, ukulondoloza umphefumulo wakhe ungaye egodini nempilo yakhe ingabhubhi ngenkemba. Kanti amahubo 30 verse 3, uJehova umphefumulo wami ukukhiphile endaweni yabafileyo, wangiphilisa phakathi kwabashona emgodini. Number 10, umphupho futhi umgodi kuwuphawu oluhle uma ukwazi ukuphuma noma uphumela ngaphandle, lusho ukuthi ke ngomkhuleko wakho uzokuba namandla okunqoba ugibe netulo elibi lezimbangi zakho ngempumelelo. Isililo 3 verse 55, ngalibiza igama lakho Jehova kisemgodini phansi. 11, umphupho umgodi kuwuphawu olubuma umba kodwa uwele phakathi, lusho ukuthi kumele uqaphele kakhulu ngoba ke ukufisela abanye kuzokwenzeka kuwe. Izaga 26 verse 27, umgodi uyakuwela kuwo noginqa ijele labelaphe wakhe. Amahubo 7 verse 15, umgodi umba ugubha kepha ukhalakathile egibeni alenzileyo.